Yabingelela bafethu, okhulumayo uMpumelelo uSibindi waMseleko. Bafethu nginenkinga lana, kune case engayivulayo. Ngivulela amaphoyisa aseMhlali. Ngikhuluma nani bafethu, i-case yami ngayivula last year ngo-October. Kuzokuba imanje ihleli allocateelwa umseshi omusha. Ihleli ngithola ama message ukuthi hayi no manje seyiphethe usibanibani. Nabo lawo baseshi bayangifonela, angazi ukuthi iyaye iphelele mase kufanele baqhubeke nalo icala. Kodwa uyayothole vele sewuthola i-message nje ukuthi seyiphethe umuntu. Kokugcina ngithola i-call, ngayithola i-call iphuma komunye umseshi ehleli nomphathi stage, ehleli nomunye ubaba wayekhona ngesikhathi ngingenelwe endlini. Abantu abafika kumina bafika bethi bamaphoyisa, i-operation le abazoyenza i-authorized e-province. So ngase mina ngithatha ke inyathelo zokuthi angihambe ngiyovula i-case eDurban Central ngoba ngeke ngisafika vele eMhlali ngiyovula i-case ikhona. Yase isuswe eDurban Central iyiswe eMhlali. Mase ifika eMhlali seloke yafika ishintsha abaseshi. Manje nginenkinga yokuthi bafethu ngicela usizo mayelana nendaba yaseMhlali. Amaphoyisa akhona angazi ukuthi kwenzakalani but angiyitholi justice khona ngoba nezinto ababengi-accusela zona izinto engingahlangene nazo futhi. Awukwazi ukuthi ungafike uzoqala umuntu onganacala ongakaze avulelwe futhi icala. So ngiyacela ukuthi ngingenelele bafethu silwisane nalesimo lesi. Kulabo abangakwazi ukuthi bakhona ukungisiza kusona lesimo lesi, ngiyacela ukuthi bafethu nisukume ningilekelele. Abanye ngingakhuluma nani emaceleni bafethu ukuthi khona usize niza nalo. Ngiyacela nje shame ngabe ngisize kakhulu bafethu mengase ngikwazi ukuthi na nginqobe le mpilo engibhekene nayo engayazi ukuthi yindaba sengibhekene nayo seyifike la ifike khona, ngoba angazi noma movula icala ulivulela amaphoyisa awusebenzi umthetho lapho, ngoba phela icala engalivulayo ngangilivulela amaphoyisa ayethe amaphoyisa efika kumina endlini. Siyabingelela ngani ukuthi sicela uma uqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa ucofa subscribe button kule channel yethu Umkhosi. Wengane zakwethu-ke lana-ke uMpumelelo umfana kaMseleko ukhala ngecase ayivulela amaphoyisa ngemva kokuba-ke ezingenele ngendluzula kuyena. Mina ngane zakwethu bengathanda sihlangana laphayana kwi-comment section sizovula ukuthi wena uthini ngalolu daba. Sikhumbula phela ukuthi uMpumelelo ufamous, uMpumelelo udumile, udlala laphayana kwizingane zesithembu. Ngane zakwethu-ke asiphinde-ke sihlangane nakwi-video elandelayo. Danko.